Asiphinde sibingelele ababukeli emakhaya. Siyanamukela njalo nonke kuDr. Ngonyama TV. Mkhulu, ngiyakwamukela nawe lapha ekhaya. Ngicela ubingelele abantu. Asibingelele nje wonke umuntu obukela ingudlungudlu abnormal ngalesikhathi. Emagumbini amanomhlaba, wonke umuntu osekhaya siyanibingelela. Mkhulu, namhlanje ngifisa ukuthi uchazele abantu ukuthi leli bhodlela lemali olinikeza abantu, ufisa usitshele ukuthi ngabe libalekele laphi? Nibasiza kuphi mkhulu? Unokwazi lapho. Lelo bhodlela lemali sifuna umuntu number 1 ozothi mina isigubhu angifuni sona isigubhu. Ibhodlela lemali siyamenzela umuntu lenziwe usiko thizeni lwakhona. Kube ukuthi umuntu uyagcina imithetho yakhona alisebenzise kakhulu emalini abantu bamabhizinisi. Mhlawumbe uyabona ukuthi ikhupho oyifuna unebandla awufuni isigubhu khona kodwa khona ibhodlela. Kwaleyo nto sokuyenza amathenda likhona ibhodlela esikwazi ukuthi silenzele umuntu limsize kuphela liyabiza ibhodlela. Ibhodlela masikwenza lona lu-19,000. Masikwenza ibhodlela kodwa sifuna umuntu osefuna ukuthi ngifuna ukusuka mina ngihambe. Kodwa naho linezinto zakhona esikuyala zona uma usufike noma uma ufonile ukuthi yini nani. Kodwa sifuna abantu abafuna ukuthi basukumise izinto zabo abasaba igubhu. Likhona ibhodlela sibanika nabantu. Siyabonga kakhulu mkhulu. Ngifisa ukuthi uphinde uchazele abantu ukuthi uhlanga lwakho lemali. Uhlanga lemali ufakwa ngamalini? Masifaka umuntu uhlanga lemali wedube eyikonakele. Uhlanga lemali masikufaka nje luba 5,500. Yeah. Kodwa kubalekile ukuthi azivule inhlahla yakho ukuthi ayiye phambili. So sifuna umuntu ofuna ukuthi kusukuma izinto ayibone. Kube ukuthi noma wenzani lo msebenzi uthinta imali phakathi noma ufisa ukuthi emsebenzini ukhushulwe imali inyuke. Woza ungibona mhlawumbe uyagembula kodwa akunawo umuntu okugembula kodwa masifaka uhlanga leyivula inhlahla ngoba ukugembula bathi lakhi. So masifaka uhlanga lemali wesivula inhlahla kuwena ukuthi noma kwenzeni la ngigembula ubambe imali ezokwazi ukuthi ikuphilise noma ikujabulise nawe. Awu siyabonga kakhulu mkhulu. Ngicela ukubuza ukuthi ngiyazi ukuthi lapha ekhaya ukhona uNozimanga. uNozimanga yena wenzani? Ulekelela abantu kanjani? uNozimanga ikhambe lihambe kakhulu lelo kuleminyaka esisuka kuyona eminingi kodwa ingudlungudlu impela libasizile abantu abaningi lo khambi. Lelo khambi lilekelela umuntu onento akayenzayo mhlawumbe umsebenzi inhlahla umlungu ufuna ukuthi kodwa imali ingapheli ezandleni ngoba abantu abaningi imali iyaphela ezandleni nto. Omunye umuntu uyasebenza kodwa uma kuphela unyaka akazi ukuthi ubesebenzelana. Ayiboni manje. So ke manje uNozimanga uyenza ukuthi imali ibambeke kube ngathi unoyibutho wemali. Imali ihlale futhi ukwazi ukuthi uwenze into ozoyibona ngemali kusasa. Umsebenzi kanoyibanga lo. Hayi mkhulu siyabonga kakhulu ngiyezwa impela. Ngiyathemba futhi abantu bayachazeleka. Mkhulu ngicela ungitshele ukuthi ke ngiza endabeni ejule ngempela ke manje ukuthi mkhulu Illuminate versus Ukuthwala. Ngifuna usichazele lapho kabanzi mkhulu abantu bebewazi. Uma sikhuluma ngalezi zinto lezi ezimbili. Sikhuluma ngezinto vele ezithinta ama-sacrifice. Sikhuluma ngezinto ezinemithetho noma masiko thizeni agcinwayo. Okay. Kube ukuthi Illuminate bakhona abantu abanye mhlawumbe osomabhizinisi abamile ngayo. Bakhona abaculi abamile ngayo. Bakhona inyanga nenyanga ikhona ezimi ngeIlluminate. So ukuthwala makuthina ukuthwala thina nakho lento kwehlukene ngoba lapha ekuthwaleni kuyenzeka umuntu uma ethwala izinto uthwaliswe uyinyanga. Kube ukuthi ukuthwala kwakho kunika namandla ukuthi basize abantu. So uma sithinta lapha uIlluminate mawuyinyanga awukwazi ukunika abantu imithi ezobasiza. Kuphela into okwazi ukuyenza ukuthi ungabanika phela lo mithi ongabasebenzeli kodwa into okwazi ukuyenza ukwazi ukubanika ispirit noma imoya abazokhuleka kuyona ngosiko thizeni. Kube ukuthi la ekuthwaleni siyakwazi ukuthi umuntu onento okuthwala akunikeze umuthi ozokusiza ngoba lento yakuthi mayithwala kwathwala ukuthi angisiza abantu. Okay. Kodwa zombili lezi zinto zingoba zingama sacrifice. Kuphela kulokho oIlluminate kuyashesha. Khazi phela imali into ephathayo ngoba entweni zakhona abanye even nemali bathunyelelwa uthi mawujoyina kuthiwa yenza ukuthi bese unikeza imali eziningi nawe ongazange ube nayo.
kube ukuthi lapha eminyangeni idinga ukuthi masisebenze kanzima ukuze umuntu azokwazi ukuthi asizakale. So into engayisho ikakhulu lapha eminyangeni nokuqala kancane kuphela ukuthi into eziyenzayo zinemnikelo vele zonke. Ngizwe kahle. Into eyiphakamisa abantu kuphela kube ukuthi into zakhona futhi kuyafana nokuthwala ngoba ukuthwala kube ukuthi mawuthi wena ngizoya endaweni kanje mawufisa Illuminate ngeke khona ngiyomukela imimoya le. Nakho la ukuthwala ngoba vele khona la uzokhothana khona uthandaza. Naze kuthwaleni ngapho ukuthwaleni uthiwa unika umuthi wafaka wena wathi ukufa abantu nakhona isilwane thizeni esebenzisiyo sabe ukuthi sovala futhi abantu ekhaya kodwa ceba wena. Siyezwana ngithi? Yeah. So ke lezo zinto into ezifanayo lezi kuphela ukuthi kukhona okunamandla ngempela. Khona okunamandla ngoba lokho kunamandla kuphela ukuthi mawunako imali impela kudinga ukuthi ungaba umuntu ongathi ungahlala endaweni ephezulu nemali futhi uyiphatha. Kodwa mawunakho uyinyanga awunawo umuthi okunika abantu. Kuphela unamandla okubanika leyo moya thizeni abazokhuleka. Ngikuzwa kahle. Ngiyachaza ngoba ngifundile ngakho. Kodwa la ekhaya thina senza umsebenzi wokunyanga yokuthwasisa yokwenzana. Kuphela yilesi yenzayo. Ngazi madobe bangazohlabana. Ngoba ngifuna umuntu omnyama ehleli lapha bese ngifuna ingqondo ukuthi futhi Ngonyama lezi zinto sezazizonke cha. Ulwazi kufanele ukuthi sichazele abantu. Kuyenzeka omunye umuntu athi maye eyile kungaba Illuminate kube ukuthi mhlawumbe njengokuthi ngithi mina Dube wena ujoyina ngaphansi kwami. Mojoyina ngaphansi kwami nami ngajoyiniswa. So awuzukuba nawo amandla lawa atholakala emaofisi amakhulu. Uzokuthi ubona ukuthi kumpuphenyana lokho. Kodwa khona kulento kube ukuthi wena awuyanga straight emaofisi. Uyabona lento? Kufana nabantu abaziguli abafike beyinyangeni ezithwalisiwe noma enale moya Illuminate. Leyo moya wazi ukuthi imbize nayigulu noma ukuma ukuthi umuntu enyanga mayithwe imbize nabantu kodwa kuphela lingaphili. Niyabona? Uhambe sikubona uyenyanga nenkulu ukhipha imali. Kula sikubona ukuthi umphuphe kubhezi kunjalo imali uyikhiphile. So ikhona into enjalo kuba ukuthi wena uye straight noma uye andumuntu. Illuminate ufuna ukuthi moya ufuna kahle uye emandleni akhona straight emaofisi amakhulu ufike ufakwe nawe uzokwazi ukuma. Kodwa muzongena anda komuntu uba umphuphenyanga ngoba phela lo yamuntu amandla anele kanawo. Ileyo esingakhuluma nabantu siyabathanda bonke abantu kakhulu la ekhaya ukuthi befunde befundiseke. Kuphela masikhuluma ngalezi zinto weDube sikhuluma ngezinto ezimbi engabagunyaza abantu bezenza ngoba zinamagazi futhi zinemithetho egcinwayo kunemigomo ozibona ukuthi sengiyayenza kodwa nama ngiyithandi lento. So ke siyabonga lokho insale kahle emakhaya yanthanda ngoDlunguhle yanthanda Ngonyama simthanda nonke. Siyabonga kakhulu mkhulu siyabonga kakhulu ukuba nawe namhlanje uxhazela abantu. Ngiyethemba ukuthi abantu bayasizakala emakhaya ngokuba nomkhulu ngoba ngempela zikhona izinto okufuneka ungasithathi isinqumo ungazi ukuthi kusasa kwenzakalani. Siyabonga kakhulu mkhulu ngithemba mina kukhona umuntu ofikayo namhlanje ongakaze abone umkhulu engakwazi ukuthi umkhulu uhlalaphi. Usichazele mkhulu. Umkhulu usedimistini lapha eDelmo mawuthi 21 with deep road. Uyothatha kubeke bese uyafona inamba zami zilapha escreenini. Uzokwazi ukuthi uyithole. Kuloko sokwenza usifana nenamba yomsizi oyedwa wale ekhaya. Owazi ufuna ama engangeni ufuna direction. Ufole umsizi wale ekhaya akunika indlela. Siyabonga. Nisala kahle emakhaya.